emhlabeni wazothathelela amagama ethu. Sizothi ayeleze, sizothi bayethe, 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 labashuta laba, ila bayethe labashuta. Kumano njengawe, kumano nganga nawe, siletha ukudumisa nje kodwa, kanje ngoba siyastenda. Abantwana bake ba-understanda besende wena emnyama beboshiwe, ba-understand ukuthi ukumdumisa kukodwa jwi, kodwa kuyamxosha uSathane ukumdumisa kodwa, singasabizanga nangamagama, kodwa ukumdumisa kukodwa kuletha ukukhanya, kuletha umlilo, kugashula amaketanga. Namhlanje ntambama khona sizoyikhulekela, kodwa sizothi bayethe mhlekazi. Namhlanje intercession ngeyokuthi nje bayethe uNkulunkulu, ngeyokuthi ufanelekile usisimanga sikaJehova, ngeyokuthi siyakwazi sikubonile uhamba nathi. Ey baba, siyakubabaza, siyakudumisa ngale 5 minutes nje sengisele nayo.